so Wasabi sisters. igama Regina Makhosa aka uMamdlulu Nciwane Sontokazi umlaba. Ngizonibusisa nje kancane ngeke ngiyiqede. Iqede mama. Emagameni amabili lesithathe lovela egcineni kodaba. Mhla kubizwa amagama amabili uZwelo noNtethelelo kwavaleke ezakho indlela. Namhlanje uzoma phambi kwami uzongibuza amagama amabili lesithathe lovela egcineni kodaba. Lalela ngikutshela. Those words died in my life 15 years ago when you stood in front of me with your arrogant father besides you. You denied my pregnancy wathi awuyazi lento engiyiphethe. Namhlanje uzongivunisa amagama amabili uZwelo noNtethelelo. Mercy and forgiveness are the words you speak of. Lalela. You denied me 3 times in front of your arrogant father who called my child a bastard child. A child in your surname is a bastard child. Namhlanje uzongivumisa amagama amabili uZwelo noNtethelelo. Anginawo lawo magama amathathu engingakunikeza wona, kodwa enginawo ngamabili lesithathe lovela egcineni kodaba. Lalela ngikutshela. Isililo somntanami saziwa yimi. Isililo sakhe is not different to the one I had begging you to give my son a surname, not for you to open the doors of your home which were even wrecked up. Emagameni amabili lesithathe lovela egcineni kodaba. Ayaphi lawo magama? Ingabe ngathwala ngesisu nangomphefumulo ngakhohlwa ukwabeletha? Cha. Lawo magama wawangcwaba nomntanami. Wayeyindodana ebeyidinga empilweni. Wayedinga ukuthi umfundisi uhamba, wayedinga ukuthi umakhe ukuthi abe yindoda. Emagameni amabili lesithathe lovela egcineni kodaba uZwelo noNtethelelo. Mercy and forgiveness are the words you speak of. She still loves me. My mother, my father, my nature, my everything. She still loves me. Even though at times I go astray in your ways and commit sin before your eyes, you still find it in your heart to forgive me.